Sesikhona siphinde sabuya futhi uyalazi udaba, another day another episode. Sanibonani ey'ndaweni zonke lapho nibukela khona. As always, igama lami ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing la eMzansi. Mhlampe nawe kuney'nkinga uyabona ukuthi baze bangifihla bo. Ufuna ukuvela obala noma mhlampe uthandana nomuntu kodwa unomuntu wakhe. So ufuna manje ukuthi kube yinto eyaziwayo ukuthi ukhona nawe. Woza la sihlale phansi ikhulume le ndaba thina sobabili mase siyam-eda-ke lo ofuna ukuthi azi ukuthi umuntu wakho umuntu wenu, umuntu wenu umuntu wakho. Wenze njani? Uyasi-emaila to umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. While doing so ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare nansi i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As njengamanje sibheke to 300k subscribers. Kusele kancane, ngithembe ukuthi ngiya-check nje this morning bekusele about 4k ukuthi siwushaye. Ngithembe wena ukuthi izinto uzoyihlanganisa ngendlela konke kube right. Celeni kwami khona uBafes naye sokhuluma naye just to find out ukuthi yini embeka lo osukela namhlanje nanokuthi mhlawumbe isimo sakhe sihamba kanjani. Mtaka baba. Baba. Uyaphila qhawe? Siyaphila nje nongatheni. Ongatheni mfethu. Ya nongatheni izinto zomhlaba. Izinto zomhlaba. Yeah. Ya ne ubani mfethu iqhawe sinathu? Lo khulumayo uNkululeko wakwaThusi Sibongo. Nkululeko Thusi. Yebo, osuke eMbombolo. Yebo, ngifunda khona la eMangosuthu. Sengenza unyaka wesithathu. Yebo. Mfethu siyajabula ukuthi sibe nawe ohlelweni sizokhuluma nawe nanokuthi nje usithembe ukuthi mhlawumbe uma uza la khona into ezokwenzeka kule nkinga obhekene nayo. Yazi mengabe ngizwe intro yakho iy'nkinga zomhlaba okusho ukuthi khona ohamba nako. Kwenzakalani mfethu ongithathe ngibeke? Ngeke ngibe mude kakhulu. Lana njengoba ngithi ngenza unyaka wesithathu eMangosuthu. So ngithe ngifika la eThekwini. So ngangena kwenye i-campus. So ngilapha kwi-campus ngizofunda. So kwabe ngihlangana nomuntu wesimama. So lo muntu wesimama no ushapu ubhakile right muhle. So bese kuba nento uyazi-ke nathi-ke samajida ukuthi bakhona ukuthi uma ubona umuntu omuhle ubeka amagama amabili amathathu. So the time ukuhamba-ke the following insuku kanjalo kugcine-ke sesibambana-ke. So the time isibambana mfethu kanti lo muntu ngizothola ukuthi hayi man ushadile lo muntu. Bafo ubuthandana nonkosikazi womuntu noma uthandana nonkosikazi womuntu? Ngifuna ukuyithola leyo ndawo. Bengithandana nonkosikazi womuntu. Mina emehlweni ami umuntu nje omsulwa njengazo zonke intombi emhlabeni. Umuntu nihlangana ecampusini nathandana usibonela intombi. Yebo. Ngibeka amagama amabili amathathu. So seniyathandana manje. Wena ukuthola kanjani ukuthi hayibo umfazi womuntu lo mhlawumbe ukutshelile ukuthi ngikule ngizokuntshontshisa but nginomuntu enginaye noma mhlambe uzitholele wena uyithola kanjani leyo ndaba? Akazange nje angitshele lutho. Ungitshele nje yena ukuthi hayi usingile akanamuntu futhi uma umbheka akabonakala ukuthi khona into engasibe ngale. So lento ngifound out ngani ngokuthini sithandane siqhubeke kanjalo njengawo abantu abathandanayo. So kanti umuntu vele obuya avakashela emakhaya. So the time evakashela emakhaya mina ngitshela ukuthi no uvakashela emakhaya uyobabona emakhaya kanti uyobona yena umnikazi lo omlobolile. Manje indaba isuka phi? Kwaba ukuthi uyabuya uza ngale eThekwini kanti uhamba ngemoto. Le moto ngingayinaki. Ifika ipake nje lapha ngaphesheya komgaqo. Ngibela nginganaki kanti uhamba ngalece ishayelo umuntu wesilisa. Kanti lo muntu wesilisa sengizothola kanti akuyena kahle ubaba wakhe. Yena wangitshela ukuthi ubaba wakhe. Manje ngibuza ngithi lo muntu ojwayele ukukuletha la esikoleni isithini athi hayi no. Hayi ubaba wami kahle. So-ke kanti-ke sekuzoba kanjalo-ke lento the time eqeda ukumjoba bese ngoba phela ngeke mfethu ungambheki umuntu ungabhekisisi uyabona ukuthi intshebe kwenzakalani kahle. Kwaba negazi elingishiyayo ukuthi hayi engathi la umuntu ugaqela but ngingayitsheli lonto ukuthi hayi ngitshela ukuthi hayi bese hayi siyaqhamuka no ngabe lento liyabingelela siqabule lento lesiqabulane yonke into ibeshapha. So bese ngiyabuza ukuthi layamlisa athi hayi no hayi baba wami bese ngithi cha
nongayinaki yonke lonto asiqhubeke-ke njengenjalo njalo amakhaphula. Niyathandana. Siyathandana, uyazi-ke nawo mfethu iy'thandana mfethu abantu bami bethandana kuba naleya nto leya. So ukuthola kwami-ke kuhambe isikhathi. The time sihamba isikhathi kusho ukuthi kube sekungena ucingo. Lungena kuyena umama manje. Kungena kuyena umama sihleli kanje. Sipholele njengamakhaphula. Ungena ucingo. Bayiphendula ucingo uyaphuma. Bese ngiyayibuza ukuthi how come aphume because ujwayele ukuphendula ucingo yonke into iba sharp yonke. Ayabuya aphendule bese yabuyeza la. Sengiyabuza ukuthi awubheki kwenzakalani athi hayi no hayi bengikhuluma nobaba wami. Bese ngibuza hawu mawukhuluma nobaba wakho how come pho uphume ungishiye mina because mina ngiyazi le. Mina ngiyazi lento mfethu. Hayi abala shaya izitoli zakhe le nale. Hayi siqhubeke. Sesilungisele ulento le kumathamba amakanye silungisele ukulala. Sesilungisele ukulala. Bena bese ehamba elungisele lento le ehambe eshaweni. Ukuthi kusho ukushaya umzimba kahle kahle. Awushaya umzimba bese ngene ikholi. Yangena le call ibhala ukuthi husband. Ndoda. Yo, mfethu. Bro. Yabo, hayi. Bese ngiyalithatha ngiyalento le ngiyaliphendula. Hello, ubani lo ngikhuluma naye? Ish. Bese kuzwakala izwi. Lapho ngalijopha ngaleso sikhathi ucingo. Because wavele kwabo ivoice. The time ngilijopha phinde futhi afona. Phinde futhi ngilibambe. Akhulume ukuthi uphi usibaye umnikazi wocingo. Uthi hayi ubani lo amusha igama lakhe. The time emusha igama lakhe lo ngizwe ngishaya umvana. Kanti le ndoda kade mfethu leyifika izocheck. I-check la campus. Lokho lento mangiseyime ngeclassini kanje kube khona nje imoto emi lapha bese ivula amawindi. Bese kuhlangana amehlo. Bese mase neyichaza the time eyichaza yena bese kubuya la nto leya ukuthi hayibo akeve kuyile ndoda le athe lona ebizwa ngobaba ke ngobaba. Okay. Bese yasho ke lo athi awuhlukane phansi nomuntu wami. Bese freeze kanjalo uyini umuntu wakho oba naye usibani kanje awuhlukane nomuntu wami. Nalokho uzophendula kulento le uzophela konke ngawo. Ngithuke ke lapho ke manje ngidrop ifoni phansi ngingamtsheli lo ukuthi sekwenzakaleni manje. Lapho manje isikhathi esiningi sengiphila nokwesaba mfethu. Phila nokwesaba sengisaba nokuphumela eminyango uyabona nje kuziningi izinto elizwayo ngize ngafika khona la. Ngithi mhlambe uzokwazi ukuthi ufakise lento leqhubisa ikhanda mhlambe because angisaphephile. Kahle njengoba ngila ngifuna ukuzoconfess kuyena lo baba lo ukuthi kahle ngenza into engamele ngenze. Ngadla esibayeni engamele ngidle kusona. Kodwa wawungazi mfethu ndawuzange utshela. Ngangibona mfethu umuntu wesimame mfethu. Imake now that senikhulumile ke manje naye lo baba lo. Mengabe nikhuluma mhlambe wakusabisa ngendlela kusabise ngayo. It was a once off thing noma mhlambe into eyayilokho iqhubeka. Yayilokho iqhubeka mfethu. Yayilokho iqhubekile. Yayilokho yangifonela ukuthi hlukana nalomuntu. Akhulume ukuthi wamlobola nazo zonke izinto. Manje ngigcine sengithatha isinqumo ngathi yazini avele ngizwe kulolu hlelo ngizoconfess ukuthi ngicela nje ukuthi ngixolise. Ngangonile. Mfethu ngiyakuzwa ukuthi uyasho ukuthi njengobula ucashile and also kwi-email vele ubhalile mfethu ukuthi umuntu ose-drop out ngisho esikoleni ngenxa yokuthi lo muntu lo unezinsolo zokuthi mhlawumbe uyakufuna because izinsongo ozithola efonini. At the same time futhi ngizwa uthi ufuna ukuxolisa kuyena. Why uyitshela ukuthi mhlawumbe kuzoba lula ukukhuluma naye efonini mhlawumbe unathi wazi ukuthi each and every time enikhuluma vele niyagejana. Cabanga ukuthi uzovuma ukulalela? Umuntu uzohlulekeza mina. Kodwa engikufisayo ukuthi ngixolise ukuze nami ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Ngikwazi nami ukuqhubeka ngiphume njengawo wonke umuntu. So inamba yakho kuyithola kanjani yena? Because ngizwele ukuthi niqala ukukhuluma nakhuluma
ngefoni kamama ngoba nawe angazwa wenzani ubamba ifoni yomuntu wesifazane mfowethu. Yebo. Then ukuthi niqhubeke nikhulume mawucabanga mhlawumbe uthelo egodukile emakhaya yatholakala njalo inamba yakho because manje usefonela wena direct Usefonela phela manje. mina ngokucabanga kwami ngokubuka ukuhlanganisa izinto ngoba phela njengoba ngisho ukuthi uyakagoduka emakhaya. Ngicabanga ukuthi yena lo baba lo uyayipheqa phela ifoni. Engathi umlobolile. Ngeke mfethu uthi ulobolile bese ungabheki ukuthi umuntu wakho wenzani eThekwini. Yayibona into ekanjalo. Okay, mhlawumbe another question. Lona ke manje kuyena onidlisa isidlo esisodwa. Kule situation wenza kanjani? Mongabe umbuza ngomshado uyasho ukuthi ushadile noma usaphika namanje ume ngokuthi ayikho lona. Usaphika namanje. West party akukhombisi kodwa futhi ukuthi ushadile. Ngoba usho ukuthi noma kuthiwa uyayifaka iring. Kodwa emehlweni nami ayibonakala. Ingane, uzibonela ingane nje usisi. Bonela ingane nje. Mfethu ngiyazazi ingane zasevava, mfethu ingane zasevava. Yabo manje sengiphila yabo impilo engingayazi noma liyaphuma noma liyashona sengibonga lishonile la. Ngoba ngazi ngizothi ngihleli. So i-environment ekade nikuyona eThekwini, campusini, eMares, ube ngokundlela ombuka ngayo beside ukuthi ushadile. Umuntu mhlawumbe onjani uyiphethe kahle bekwaziyo ukuthi icherry yakho mhlawumbe nasesikoleni noma beyivele i-relationship yenu niyifihlile. Bekade noma kuthiwa bekade kwaziwa but not ukuthi phela sekuzoba publicity into kanjani. But nje ubudlelwano bethu naye ayish. Akuyona into efihliwe. Ayiyona into efihliwe mfethu bengithanda leyo ngane but ngey'nsolo ke manje sengiyithola ish. Mhlawumbe uma uthi iy'nsolo sowuzithola iy'nsolo ey'kanjani lo mbhemu uthi uzokubulala uthi yeka umfazi wakhe uthini uma ekhuluma nawe? Uyabona umuntu uma ethi yeka umfazi kumele ucabange lokho ukuthi okay lo muntu is either uyakuyeka uhambe or uniqeda nonke nobabili or noma uqeda wena kahle kahle. So okay ngiyaxolisa ukungena emlomeni into wena ekwenze waphuma ke manje la uhlala khona waphuma nasesikoleni yini mhlawumbe ila kade sekhuluma khona mhlawumbe amagama njengokuthi uzoza azokubheka esikoleni noma uzokufuna aze kuthola ukuthi uhlala because ngiyacabanga ukuthi bongeke uze uphume nje ukhishwe ukuthi uyakufonela kuphela. There's something ayishilo. Yabo njengoba ngayo ebekade ngishilo phambilini esho ukuthi yeke umuntu wakhe uyalenda umfazi wakhe zonke lezo zinto lezo ngisho ukuthi khona nemoto engiyisolayo zonke lezo zinto ngoba kugcine sekutheni ngize ngiyibone la ngihlala ngakhona sengibuyisa wonke ke lama puzzle wonke lama picture esikhombisa khona ukuthi le moto le yake yaba angivele nje ngisabela impilo yami eish ndoda fethu. Yani njengoba ke mfethu because ngikhuluma nawe manje I can see ukuthi uthukile uyasaba. Kuzoba njani mhlawumbe mase sesikhuluma naye lo mbhemu? Ucabanga ukuthi unesibindi esanele sokuthi ukhulume naye because yabo njengoba kuthuke wena mfethu nami nje ngithukile mfethu. Hayi sizoqina isibindi ngizoqina isibindi ngizokhuluma naye because ngifuna ukuconfessa ngikwazi ukuthi ngiphila impilo nami ekhululekile ngalokho ngiphila kube sengathi ubone isigebengu masitshontshile once sezwe imoto iringa siba nalokho kuthuka loso yabo into kanjalo mfethu. Manje umfazi uzimisela ukumyeka noma totally ukuze nje ngiphile impilo yami eqondile. Asemfonele mfethu uyiphethe ifoni yakho? Ngiphethe bhuti wami. Inamba yakhe unayo wena? Ukuthi ngibheke nje manje. Onanzi lapha. Okay, cela ngitshele mfethu. Yeah. Eyo. Hey. Imake ngiqale ngivule la kumina. Okay, sibona ukuthi siyayithola yini inkosi yami. Asiyithole mfethu asiyithole. Sibona ukuthi uyatholakala yini lo mbhemu. Kaze kwanzima. Ayikunzima baba. Yabo mfethu indlela engithuke ngayo. Hayi fanele ngihluleka ngisho nawe. Uyabona into uma izophatha ukufa phakathi. Okay, cela ungibambela mfethu. Ngiyabonga mntaba. Cela ungifayela ama-headphones ke sizama ukuzwa ukuthi uyibamba kanjani.
Uzwa kahle lapho mfethu angani? Hayi kezwakala futhi. Okay. Asibangene sibone ukuthi nakya. Oh, shintsha magini. Khabazela. Nobani? Khabazela. Yebo. Ukahle mfowethu? Hello? Ngiyakuzwa Mkhize, uyangizwa mfethu? Ngiyakuzwa. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noMatifana mfethu, ngikufonela ngila kumjolo show. Kuyini lokho umjolo show lo? Kwenzani? Okay, mhlawumbe ngikuchazele ukuthi yini isizathu sokukufonela so that uzongi-understand. Ya, hlala udabeni siza ukuthi anginazo isikhathi mina. Mfowethu, ngikufonela ngodaba lasekhaya la. Ngiyezwa ukuthi kunomfana omncane lapha eMUT okwazile ukuthi agcine elala nonkosikazi wakho. Yema lelo dido nalo lapho. Ngiphendule kwankwankwaza umfana ngibuza lelo dido nalo yini lapho kade ngimfuna lo mfana lo. Iyona-ke isizathu esenza sibe lapha ukuthi uNkululeko njengoba enathi la manje uthi ufuna ukuxolisa kuwena and ufuna ukwazi ukuthi kwakuyiphutha because yena wengazi ukuthi unkosikazi wakho lo and wengayimisela ukuthi kwenzeke ngale ndlela okwenzeke ngayo njengamanje. Yena uthi wambuza umama ukuthi unaye nomuntu athi umama akanaye. Manake webhuti manake befuna ukuxolisa indaba yena angezwe la kumina azoxolisa khombisa amasenda akahlaza ngithi namba edla abafazi babantu noma ungibize lapho la nikhona selingane location ana uyamgudela ne bafo uyakusaba ngani uyakusaba ngoba vele kuyimanje udrope out esikoleni because uneyintsongo nomtshela angithi wena uyamfonela isikhathi esiningi uyakwazi ukushinga nadelele bengikhuluma naye efonini kodwa manje unesibindi sokuthi uyangisaba ukuthi wazi ukusho njalo ahamba utshela abanye abantu ngoba uqonda mina ngqo akhombise ukuthi amasenda akahlaza. Hawu mfethu Khabazela yazi mina ngilwe nawe mfethu ngiyazi mfethu angikaze ngibe nomfazi kodwa ngiyacabanga ukuthi kubuhlungu ukudlela umfazi wakhe and akuyona into right leyo. Uyacabanga ukuthi kubuhlungu ukudlela umfazi ungayikhuluma umuntu ongayazi uPaulani ukuthi umuntu ongayazi. Nalesa lo mfana la noma nginikeza direction ngize lapho ngqo. Hayi angikwazi ukunikeza i-direction la sikufonela uba sifuna ukulungisa lento le baba sifuna ukuthi wazi iqiniso ukuthi isukaphi yonke lento le ube free. Yebo yona idliwe kodwa ayithathwanga ngangethi usafika naye umama. Angizwanga mina utshela mina lo Masimbo ngitshela wena namfana. Uyazazi inkomo engayikhipha lapha ngilobola lo muntu lo sokuthi yowe nona isithatha inkomo yamahamba uyosengela le emathekwini. Ngangibhudeli ngathi nawe uhlangene nalo mfana lona. Cha ngizama ukumkhulumela la baba ukuthi noma kuthiwa ke mhlawumbe umhlawulisa ndlelani kodwa ngingabi ukumbulala because uthi uyasaba ukuthi ufuna ukumbulala manje. Udinga ivolovolo nomnqumela omasende lahamba ehlaba ngawo abafazi babantu. Angijwayele indaba yamasende uphi uNtomzodwa. uNtomzodwa anginaye njengamanje but mhlambe ke mawukuthi ufuna abe khona singam-eda lana. Ngabe lapho nimqashisile lapho umkami. Akekho mfethu akekho ngiyakuthembisa akekho. Yona mfana ungangenzi mina isilima mina. Yindaba lo mfana bengakubuthana nokufuna ukuthi siqolelane mina naye. Ningibize ngize lapho sikhulume umlomo nomlomo man to man. Mhlawumbe angikhulumeke mina ngiyikhulumela mina noNkululeko njengoba siyakusaba and asazi ongasenzani mengasube nathi la njengamanje. Ube nomfazi wami uNtomzodwa ukhuluma naye. Akekho nathi la uNtomzodwa but singamfonela mawukuthi ufuna simfonele. Mfoneleni la ngoba mina ngade ngimzama la ucingweni mina ngimthola ukuthi uyakwazi ukuthi axhumane nani. Okay cela ungibambele kanjalo mfethu cha ngiphe inamba yaNtomzodwa mfethu. Hayi ngiyaba.
Eish. Manje ngicela ngibambele nje kanjalo ukhabazela mfethu. Anginalanga lonke nina abafana xa yena ngidakile ngijwayele amasimo ngivumisa umfazi wami ahambe edliwa wonke abafana baseThekwini lami. Akunjalo mfethu. Anginjalo ngiyacela. Ube nalo msuno odla umfazi wami, ube nalo msuno lo ngikhulume naye khombisa indoda. Nginaye la nangu mhlawumbe ungakhuluma uma ukuthi ufuna ukukhuluma naye. Nangu. Yona Didi. Ya mkhulu. Yona ngikhuluma nawe ngibizi ngomkhulu wakho mina. Yobe. Yoba amasimba yini. Uvuka udla umfazi wami ungikhulula amasimba bengikhuluma nawe efonini indaba ungangiqondi mina. Yobe Mkhize. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngangijwayele. Uxolisana kanti usudedela isidoda sakho la engozini ngomfazi wami. Mina ngihambe ngixhafuza wonke udoti lo. Ingakho nje ngithi ngifuna ukuxolisa nje kuwena. Wangijwayele mina amasiko bufuna ukuxolisa mina woza la kumina noma ungisendele lokho Ngiyaxolisa. Xolisa amasimba ngoba lento buyenza wazi bengingazi nje waqhubeka naye busungaza ngithi waqhubeka naye ngiyokufonelana naye umfazi wami ukuthi lalela lawo mfana ukuthi mina angihlala la emaphandleni akusho ukuthi mina ngiliqhaza ngifuna iqhaza mina njengoba ngishilo nje ngithi baba ngiyaxolisa ngoba ngamfaka lapha esikoleni ukuthi ngoba ngamfaka lapha mina ayofunda lapha yana ukukhombisa ukuthi nami nginalo ulwazi nami. Yebo ngikho nje ngithela namhlanje ngicela ngizoxolisa nje kuwena baba. Uphe umfazi wami? Okay, Abaniseni naye manje. Othi ngimfonele baba, ngizama ngibambela mfethu. Ngizama ukuthi simfonele. Ngicela nje ungibambela kanjalo unganqamuki baba. Anginalo ilanga lonke bafana bami ngenzela into engayizwa. Okay. Hello? Hello? Hayi kunjani sisi? Yebo. Ngiyaphila, ngikhuluma nentombi Zodwa. Untombi Zodwa ngikhuluma naye? Hello? Yes, ngizwa. Ngiyakuzwa. Untombi Zodwa. Ukhuluma noMatifane. Untombi Zodwa lo ngikhuluma naye? Untombi Zodwa engikhuluma naye yangani? Yeah, kuthiwa ngikhuluma noZodwa. Ukhuluma noMatifana lana mfethu. Mina mfethu ngiwumfowabo kaNkule, umfowakathusi. So ubalekile mesho njengoba efika la kumina. Usefika ukuhlala nami la uyangixoxela ukuthi ususwe yini la eThekwini eTown njengoba enami. Nkule muphi indoda yami? Impela isoka lakho. Okay. Nginaye la. Ulana mfethu ubalekile uthi ubalekela umyeni wakho cause umyeni wakho uyamsabisa and ngazi ukuthi ufuna ukumbulala. So njengomngane sengikhathazekile ukuthi uyenzelani lento yenzayo ubumqomelana ubafo wazi kahle ukuthi umuntu wes umfazi womuntu awuyona ngisho intombi. Okay, akukho kanjalo bhuti wami. Kukanjani kodwa dadewethu? Ngiyamthanda Nkule. And uyazi naye ukuthi ngiyamthanda yedwa. Into eseyenzeka the time mina ngisuka nje emakhaya ngiza la eThekwini yena umuntu engamthola la ofika wangithanda ngitshengisa ithando wangikhipha out right. So njengoba nithandana ke manje uthini ngendoda yakho wes uyazi ukuthi umyeni wakho uyasabisa manje kunezinsongo ezikhona ezikhulunywayo uthini ngayo yonke leyo nto. Impilo kababa futhi enze njani because kuyimanje ngeke phela kufanele aphindele esikoleni iyaphela unyaka akazange uzothini kubazali ukuthi mina lento lebe ngiplane kahle yabo ukuthi nje ngizoyiphika nje yonke lento enkule wathi thola ngalento engibuza ngasho ukuthi nje asiphikeni futhi nje akuyokho into ekumele sibe worried ngayo ngoba phela la baba vele angimthandi angikaze futhi ngamthanda so wena nawo nje mngasithi. Okay, so wena uthi uphikile kumkhizi ukuthi uyajola noNkule. Hayibo ngizovuma kanjani ngiyangadla nje uyayibona nawe ukuthi ngangibulala
but uNkulunkulu manje akasakufuni inkinga ileyo nginayo njengamanje uqeda ukusho ukuthi Hawu. uright wena cause manje uzombulalisa phela Ngisamtshela nje ngathi angazama ngishintsha indawo ngingahamba ngisho naye. Nkoleni Ayinkinga wathi wangibalekela futhi naye. Ke wena kahle kahle ufuna ngibona ngifile kahle kahle. Cha ngisho kanjalo. Cha wena sithandwa ufuna sami. ungibona ngifile yini? Ngoba ngikutshelile ngathi asihlukane manje. Ufuna Kodwa ukungibulalisa. Kodwa nawe uyayibona into yethu ukuthi ihamba kahle kanjani nawe usungaze usawu baba ole emakudeni. Cha Kwasi right kahle ngathi ngathi ungaze ushintshe nendawo ungayihlala kuyona. Sayikhuluma kahle le ndaba na yabona uzusabisa umuntu nje. ngicela uthathe lamazwi la wenzowasho manje futhi ngeke ngiwaphinde. Mina nawe sekuphelile. Kanjani kule ngaphela besiphanda kahle nje si right mina nawe Cha ungikhipha sekuphelile. out. Ima kahle kahle uzwa yini ukuthi kanti ngithini? Ngiyasho ukuthi sekuphelile. wentomzodo Ngicela ngenze lento yenda. wentomzodo Abana khona. Hawe ma. wentomzodo yini mina la kuwena nange baleka baba sebalekeni kubalekani lo msunu wedidi lona uhamba uthatha inkomo yami engayilobolela uhambe uyophisana ngazo lapha elokhunjana emathekwini ayingihloniphi mina le ntombazane ngifoneleni back ngibuye ngikhulume naye ngijwale indaba yamasimba mina ima ngizama ukuphinde ngimi-ede futhi baba kamfonele aka-ede la azokhuluma leyo nto lokuthi wenziswa yini into ayenzayo manje ebona manje mina ukuthi ngangoyise yindaba ukuthi khona iy'nkinga anazo ngami noma mhlawumbe khona into esingaboni ngaso udlelweni bese ahlale nami phansi akhulume nami ngisamzama futhi ngisamzama cha ungibambele yo hayi kujuluka indoda eyi ngazi damn This is the answering service for hayi 0. hayi ngisazama futhi baba ukuthi ngimi-ede cause akayibambi ifoni cela nje unginike wena mfana lokhu kwakwaza lana letha la mfazi wami ngikhulume naye ngizama ukumfonela nje akayibambi ifoni ngimthathephi mina awu wadlala ngami yindaba nawe uyamudla yini nawe ngihlangene ngakudla umfazi wami lapho lesandla ilocation la nginisami nala makhamereni mina ngokufaka inhlavu mina ngigcwala ikhanda kuchitheke igazi manje kuchopha ukuchitheke phansi ngangijwayela amasimba mina mina sengenzeni iqondo obubi ukudla abafazi babantu sengenzeni mina ngenzeni mina uba ngenza ngalutho ngizama ukufonela umfazi wakho futhi lo ayisayibambi-ke nale ngane ifoni ngeke sayibamba futhi This is the answering service. akayibambi mfethu akayibambi ngiyazama akayibambi wemfana anginalo mzila ngalokho nginikeze i-address ngize mina lapho-ke mathupha-ke mina cha uzokwenzani kuthina ngoba phela sowutholile manje ukuthi umuntu la vele onenkinga umfazi wakho utsheliwe ukuthi akahlukane nomfana but still yena uloke uzuthi lalelani ngithi nini eningisukelile nangifonela ngithi nakwazi ukungixhumanisa la ngixhumaniseni-ke na ngithi nini abosizo lokuqala akayibambi nje then-ke nami ngithi ngixhumane naye khabazela mfethu ngicela ucabangele futhi-ke nesikhathi nje sokuthi naye sokuxolela lo mfana lo odelelayo yindaba yena angezi la kumina noma ngize lapho angitshela ubuso nobuso ukuthi yena uyaxolisa ngalento ayenza ukuthi alale nomfazi wami hayi singamane sihlangane samoya sikhulumeni kahle le ndaba nakhona futhi kube ukuthi siyakhuthuzwa sonke ukuthi asiphethe lutho yini singavele sihlangalaleni kulindweni ahlangane khona kwamanje hayi wena washisa ngaka manje ngibaso wena nje bese ngiyashisa ngiyabuza ngibaso wena yini khabazela yazi ngimba yakho mina sukanyoka angijwayele mina kabi mina wena mfana ungazi benisuka la nemiqondo yeni lapho kumabona kude yini lonto leni lishuthayo lapho ngizongithatha mina kancane ngokukhabazela kamavo mina ngibhedela mina namfana yazi angijwayele nje mina kabi yazi kodwa manje mfethu sizama ukuthi sikhabazele ngicela ukuzehlisa kuwena mina ngitholela umfazi wami ukukhuluma naye nomfazi wami uyayivala ngidelele mina intombazana uyayivala nje ngidelele nje intombazana
Uyayivala nje Ngiyayifundisa into ebese batsho impene lana ebesihambe yolala nalabo bonke abafana balethekwini abancane abafunga amafinyila. Ungathi ulale noyedwa uNkule uthi ubengamchitheli ngapha. Oh, mina ngifanele ngilalele lonto mina ukuthi umfazi wami uyadliwa. Ngilalele lonto lungitshela ukuthi umfazi wami uyadliwa. Angisho kanjalo. Sengisholo ukuthi futhi Nkosi yami angikwazi mfethu ukuthi yabona manje kuphele yona amagama ke Khabazi because ngizama ukukhalma down still. Oh, akaphelanga amagama ngathi uqala uthatha ifoni yakho noma iselula sakho leso ungifonela. Ngibhizi lana. Uzongitshela ngomfazi wami. Cha bengithi phela ngifuna Uphethe umuntu futhi lo engimdingayo vele ngimdinga vele ngihamba phezulu kwakhe. Okay baba sihlangane kuphi nini? Lalelani ngicela mina sihlangane mina edolobheni sihlangane khona la edolobheni. Ngizogibela ngosuku emakhaya sohlangana edolobheni. Kuba ukuthi awuphethe lutho nathi asiphethe lutho mesifika futhi siyakhuthuzana. Ngizofika namabhawuthi mina uphathe lo mfana lo mina ngizofika ngokhabazela ngisabe umuntu. Kulungile ngizobe ngimphethe sengisholo ukuthi mina ngizofika namabhawuthi angenzela ukuthi aqala akhuthuze wena. Amabhawuthi amasimba yena. Oh, uzofika namabhawuthi. Mina ngizokhuthuza ngizobanja amanye amali ukhuluma ungidelela lo. Okay. Ngolo ngibotoza amanye amadoda ungidelela konke lo ufana namabhawuthi amasimba yena. Futhi ngamfaya nami ngisiye nawami namshisa amabhawuthi akhe ukuthi kanjalo. Okay Khabazi. Nami nginabo phela nabantu abangibhekayo namcathi wena wedwa nabantu abakubhekayo. Ngilethele inkabi lapha. Angisho sengisholo ukuthi mina mesifike town kuba ukuthi sisendaweni esafe sobabili siyazi ukuthi asiphethe lutho limazayo. Mina ngizoza kuwena noNkule sisobabili singaphethe noma mesifika lapha sifike sikhumleni singahamba ngisho nangamavest namatrunk sesihlangane yabo. Yabona saqhubeka nokodela mina Khabazi ngihambe ngabantu uyangidelela wena mfana. Kodwa ke into engilalela lana ngalo ngiqophisana ngoba futhi ngibhizi manje futhi kufanele ngiyenze manje impilo. Ahlele nosuku ngisho ukuthi lokhu usul right. Ngoba ngiyabona manje ukuthi uthilini something manje. Kodwa mina into ekade ngisho kuwena Khabazela ukuthi asibe right siqede on the right pitch kuba ukuthi umfana uyamxolela kube yiphutha kwenzile but unkosikazi wakhe akabanga neqiniso kulento le. Lalela ngilaba bafana bami mina into engizokusho mina manje ukuthi konke sokukhuluma mhla sibonana. Ngiyakuzwa wonke leyo ngikushoyo ngempudane ngitshela kodwa sokukhuluma kahle mhlazana sibonana. Mhlambe amazwi la ngibona ngayo. Mhlambe ngimnike umfana axolise kokugcina ke. Yini azoyiqolisa ayikho into ngizoyikhuluma naye umfana mina manje. Ngizokhuluma masimba bana lelo titi lelo. Ha. Babo, aish. Sisenkingeni ke mfethu awusewedwa nami sengingenile ke manje. Because phela ngimtshelele igama lami lo muntu mhlawumbe uzolisearch. Kunzima khona kunzima. Yo. Futhi uyamuzwa ukuthi hayi udla amagalani impela. Udiniwe. I know. Mfethu. Angazi noma sizonenzela upart 2 siyohlangana noKhabazela kodwa I doubt uzoyifuna indaba yamakhamera njengoba kushuba kanje I doubt. So now uma ukuthi uququda umfazi womuntu lapho mfethu enza ngenye indlela yabo kushuba kanjani Ayikushubile. kushubile mfethu Ukuthi manje kuyinkinga uyangilandela. Ngiyamtshela keso. mfethu shithi nawe kodwa khona into omzwise yona kodwa asisekho lapho mfethu kushubile manje Ithiwa manje. yo
kulungile bafethu nisubscribe ni-like ni-share futhi i-channel yethu Umjolo Show. We'll keep you posted ukuthi kwenzakalani ngale ndaba le, nanokuthi nasiyobuya sisave lapho because phela manje kusho ukuthi umuntu kumele abe namabhawunsi enqwaba manje inqwaba mfethu. Kulungile bafethu, asihlangane kwi-episode elandelayo.